Sikhulu ukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili nkezo elami igama ngumfeza kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amaguma edemo uthi umusha lekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu siphumile lapha ni list okanye lapha uhla labaculi abanominatiwe lapha kumasama emkhakheni we-best maskandi album. Abantu abaningi ebajabulela impela ukubona ilist okanye uhlala abantu lapha abanominathile kubaculi abanominathile kubalwa lapha ushwiye nomtekhala nge-album yakhe yangonyaka odlule lapha ethi wangikhulisa mama kathi ukhona noThokozani umfokalanga naye album yakhe iyawo lapha unyaka odlule esihloko sithi iDiamond. Bese kuba khona insizwa esefika nje ebuculeni insizwa lapha nefikile emculeni uduma kahle isihloko se-album ethi phakathi komhlane nembeleko kanti futhi ikhona futhi nenye insizwa futhi encane nje efikile kodwa emculweni lapha nesingasho ukuthi inkulu engemsebenzi yayo umzukulu eshaya nge-album yakhe lapha nawo unyaka odlule ethi vela laselaweni khona futhi nenye insizwa lapha nomakhamnandi ushaya nge-album ethi ziyashisa yona ke insizwa ethe ukudida impela abantu abaningi esibone lapha enkundleni zokuxhumana ipost kade trenda eyaso sona lesi sithombe lesi esabaculi esebafakiwe lapha okanye abanominatiwe kulist yamasama 2080 kuyona umakhamnandi. Abantu ebedidekile impela abanye ebebuza ukuthi yipi yona le ngoma eshawa ilombhemu umakhamnandi abanye nje babuza ukuthi nje ubani owazi yena lapha umakhamnandi mhlawumbe ebona ngakuthini okwakho ukuphawula ngokufaka kwalensizwa ku list okanye kuhlela abantu abakhona lapha kumasama 2080 ke kona amasama kulonyaka lona mhlawumbe uthini okwakho wena ukuphawula mhlawumbe ke nangana abaculi abafakiwe lapha siyazi ushwiye nomtekhala uThokozani la kanjalo uduma kahle nomzukulu nomakhamnandi mhlawumbe wena ngakuthini uculisekile ngabaculi abafakile kuzokhumbula ukuthi amasama iyona inhlangano engathathi ihlangothi lapha mhlawumbe akukho la kuvota khona nje ukuthi uvotele ialbum okuyiyona okumele kube album okuyi-best maskandi album. Kuthini mhlawumbe okwakho ukuphawula ngalezi ndaba sihlangana lapha kwi-comment section sidingide lezi ndaba. Ikhona insizwa umakhamnandi uthini ngayo? Uyamazi, uyayazi ingoma ziyashisa, uyayazi album ethi ziyashisa. Asiphawule kwi-comment section ngalolu daba. Kulona udaba benginibekela namhlanje kwesengezweni. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.